Imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Awu awu awu, siyabonga kumdala weinsuku osivumela ukuthi sibe khona namhlanje kuyisabatha mhla ka23 kuMarch 2024. Awu, sibonga kakhulu, sibingelele kuwe emlaleli weInanda 88.4 FM nohlele usikhumbule ekuphakameni. Hayi, mathatha amasonto singekho emoyeni. Hawu, namhlanje umdala uvumile ukuthi sibe khona. Hawu, gesi eNanda, hayi ke. Hayi, namhlanje hayi ke wathi ukusinikeza ibreak wakhona. Sesihlale simincile, hayi cha. Ukwazile ukuthi ube khona namhlanje, hayi sakwazi ukuthi singene emoyeni. Sekuhlale kuyileyo ndaba nje, bayazi ke abalaleli beNanda ukuthi sakaze nje moko wangawuzo ukwazi ukuthi nezinsuku eNanda ugesi ungekho. Kodwa uhamba uhambeke, hayi namhlanje wavuma waba khona, sakwazi ukuthi singene emoyeni. Sibonga kakhulu, sibonge kakhulu. Nomunye avuse omunye amtshela ukuthi cha, uhlelo likhona namhlanje. Babuyile emoyeni. Unqotshiwe, unqotshiwe umubi obengasavumi nokuthi imishini le isebenze. Kodwa konke ke konke sike sithi umdali mayivumile. Hayi ngoba kusuke kwamandla nje omubi kuphela. uNkulunkulu wasekuphakameni naye unawo amandla ukuthi cha, bathi abantwana bami namhlanje hayi kulungile, noma ningeye ngiyazi mina ngilungisani. Asilungisele uNkulunkulu lokho asuke efuna ukukulungisa ngaleso sikhathi. Asifike yonke into isishanelekile, sekuhamba kahle. Mfundisi wenkosi, angihambi ngedwa, ngihamba namfundisi uJesu Mhlongo. Naye ukhona. Mfundisi. Asibingelele, sibingelele kuzona zonke indawo la sifinyelela ukulaleleka khona. Sethembe ukuthi uNkulunkulu ukhona bekuqondisa. Kulamasonto amathathu singatholakali. Angazi ke ngoba ke ukuthi mesikade sagcina ukubonana kuthiwa mehlo madala. Namhlanje kade sagcina ukulalelana mhlambe indlebe ezindala, ngazi. Kodwa ke sixolise nje kakhulu, akubanga intando yethu. Besifisa ukuthi sibe ndawonye kodwa wanqaba ke, unqabile. Namhlanje na ke uNkulunkulu uvumile. Siyathemba kuvume yena. Sicela ke nesokukhuluma namhlanje kungabi okwethu, singakhuluma ukuthanda kwethu. Sikhulume iqiniso lakhe, sikhulume ngaye. Sikhulume into ezokwakha abantu, into ezosala isebenza ngaphakathi kubonda, awu kanti uNkulunkulu nje yiloko sikufisayo. Cishe kwaphela uMarch. Cishe waphela uMarch impela. Kushaya uMarch 10 asikho emoyeni. Hayibo, wadlula uma nayibo. Nakho kuyophela uMarch impela. Emoyeni singekho, kanti kwenzakalani? Hayi ke nakho namhlanje kuyisifungo. Kuwusuku lwesifungo u23. Sikhumbuza abalaleli nongazi ukuthi umhla ka23 kusuke kuyinkonzo leyo yabantu besilisa la besuke behlangane khona, njengoba sazi ukuthi omama bayahlangana mhla ka14, amakhosazana ahlangane mhla ka25, bese kuthi kobaba bona bayahlangana mhla ka23. Ungenile u23 izolo ebusuku, uyaphuma namhlanje ebusuku. So siyabonga ukuthi ke nathi ku 23 sikwazile ukuthi size sizongena, sibuye kahle ku 23 impela. Kwaqondana ukuthi u23 namhlanje, hayi sakwazi ukuthi sibuye emoyeni, kwakwazi ukuthi konke ekade kuthi kuyavala vala, hayi hayi kwahluleka. Mfundisi, ngoba sisekhona endabeni kaMarch, sisekhona endabeni yokufika kaShembe la kulelizwe, ngoba zange silithole ithuba, ngicabanga ukuthi selapho ngoba uMarch. Siselapho, sikhuluma ngohambo losizi nezinyembezi, ngoba ukufika kaShembe akuyona injabulo. Uhambo losizi nezinyembezi. Noma ukukholwa ebuNazaretheni kukonke akuyona injabulo. Ingakho lapha esihlabeleni 89 ethi hlala nathi inkosi yethu, leli langa lidlulile, siyacela ukusizwa, sesibheke kuwe njalo. Uma ucela ukusizwa ke awunayo injabulo ngoba ungazi ukuthi uzawuphendula noma uzophendulwa yini. Uthi ke mekhuluma la kuyivesi lesibili uthi thina sikafiki lapho kulelo zwe lokwenama, zimi khona izingilosi lapho kungashoni ilanga. Mesicela ukusizwa suke sicela ukusizwa izingilosi ezothunywa uNkulunkulu zize izosiza. Manje na ke ukujabula ukuthathaphi ungazazi noma uhlambulukile, ukusizwa izingilosi noma uhlambulukile yini? Ngakho ke sisohambeni losizi nezinyembezi, asikho isikhathi sokujabula. Uthi evesini lokugcina, kulayini lokugcina, lapho kungashoni ilanga, lapho kungashoni ilanga. Manje na ke abuya futhi la kungakhanyisi khona ilanga lalomkhathi, kusho ukuthi la siluba lubela ukuya khona alishoni ilanga, futhi leli langa elikhanyisa khona akulona leli lalomkhathi. Uma sakhanyiselwa ilanga lalomkhathi sidinga ukuba sosizini, sidinga ukuba sosizini. Okudala sibe sosizini kunye ukuthi asazi noma lizoshona yini, asazi noma lizophuma yini. Njalo sihlale sisosizini sithi uNkulunkulu konke kuwuntando yakho. Siyafisa ukuthi imini ifike ukuze senze imisebenzi yasemini. Mase kuyisemini seliphumile njalo futhi siba sosizini sithi uNkulunkulu alishone sikwazi ukulala siphumule. Mase silele sisesosizini ngoba kunamaphupho amabi angaveli kuwena Nkosi Jehova. Nalapho kufuna sithandaze, ingakho sithandaza njalo. Kukhona nokuthi isikhathi somlindo wokuqala singangedluli wenkosi yami. Kunini ke la ujabula khona muyiNazaretha? Akukho la ujabula khona. Manje na ke sikulolo hambo sixoxa indaba kaMashi. Indaba kaMashi ke muyixoxa indaba kaShembe khona ekade ngunaka ezinsukwini ezidlula ngathi ngikhunjuzwe yini ukuthi ungathi ufike ngonyaka owodwa zalandelana inyanga. NgoMashi uyafika, mefika wenza akuthunyiwe ukuzotshala insimu yasezulwini. Maye setshalile ayizokutshala kuthina kwaku ubungane bokuba sibe zingane zikaNkuluNkulu okwase kuvuthukile kuthina, okwase kubunile ukuba abantwana bakaNkuluNkulu. Wafika ezotshala lokho. Maye sekutshalile umuntu, maye setshalile ke uyaye alande ochwepheshe abazobona ensimini ukuthi kuphi okufanele imbewu, ikuphi okufanele ukuthi kudliwe. Akade kutshalile ukuyisa kochwepheshe. Manje naye ke mese etshalile ngoMashi efika, sokuqhamuka isikhathi samadokodo, siye enyangeni yamadokodo manje. Inyanga yamadokodo inyanga yokuthi lokho abekutshalile ensimini yasezulwini ebese kuthatha kuyisa phambu komnikazi wensimu ukuthi akubukeke ukuthi lungakanani ukhula, kungakanani okudliwayo, kungakanani okufanele imbewu, kungakanani okufanele ukudliwa. Emadokodweni uyoveza insima ayilimile ukuthi njani, njengoba sihambisa imizimba yethu okuyiwona madokodo siyoyikhombisa uNkulunkulu ayobona ukuthi le ngane yafaka oshembe kuthina kungabe iyondliwa yini. Yondliwa ngani le ngane ekhulunywa ngayo? Yondliwa ngesabatha, yondliwa ngo-23, yenziwa yondliwa ngomgidi, yondliwa ngenkonzo kavuka nathi, yendliwa ngolala nathi, yondliwa ngomthandazo ka4 ekseni. Le ngane mingakutholi konke lokhu iyayizace. Manje na ke njengoba siye badokodweni sihambisa imizimba yethu uku eyidokodo, hayi ukuthi siyokwakha amadokodo, sihambisa lawa emizimba yethu siwayisa phambi kaNkuluNkulu. Mese wayisile usiyahamba ngoMay, iyalandelana le March, April, ngoMay uyahamba. Awu usuyihlolile insimu wena usuwa uthi ke mese ehamba usethi lo zawo yena mnikazi wensimu usho inkosi ilanga. Uthi lokho athi akuyona imbewu bese sicathi kuyimbewu thina ningamsoli. Ekade engangithe kudleni kulensimu methi yena kudliwa lokhu kuyingozi ningamphikisi anomlalela ngoba yena mnikazi wensimu. Silapho ke kuleyo ndaba, inyanga manje sihlanganisa intathu, uMarch, uApril, uMay, ngoba ungathi wafika unyaka owodwa wasebenza inyanga ezintathu wesiyahamba, ngoba uyishayiza landelana le nyanga. Ah mfundisi, sibonga kakhulu. Singakaqhubeki nje kakhulu, ake ngikhumbuze umlaleli olalela ukuthi Nanda 88.4 FM, uhlelo sikhumbule ekuphakameni. Siyatholakala lapha ku WhatsApp. WhatsApp wethu uthi 068 764 9969, 0687649969. Uma kukhona umyalezo ofisa ukuwuthumela, uzowuthumela lapho kuleyo number leyo. Uzophinda futhi usithole ku Facebook page, sikhumbula ekuphakameni, uzokwazi ukuthi usithole lapho kulelo page. Kukhona ne page elithi Inanda 88.4 FM updates, ukukhumbula updates lapha egcineni, Nanda 88.4 FM updates. Uzokwazi ukuthi usithole futhi nakhona, ukwazi ukuthi uphawule. Ilona page lethu lelo lika Facebook elisha esitholakala kulo. Yes, esiyi station nje sitholakala kulelo page. Mfundisi, kulokho sokukhuluma ngoShembe, uShembe ukuthi wayeyibiza ngesikhonzi senhlupheko. Yebo. Ngoba wayengezela ukuzobusa. Cha, wayengezela ukuzobusa. Wayeyibiza ngesikhonzi senhlupheko. Akazidlule lapha encwadini kaMarko, Mark 10 41. Mark 10:41 kuya ku 45, ehe. Eke siyifunde ke Mark 10 41. 41 kuya ku 40 45. Eke siyifunde lencwadi ke, siqale ku 41. Bathi ukuzwa lokho yona, bathi ukuzwa lokho abayishumi baqala ukuthukuthela oJakobe noJohane. uJesu wayesebabiza wathi kubo, niyazi ukuthi abathiwa ababusa izizwe bazenza amakhosi phezu kwazo, nezikhulu zazo ziphethe amandla phezu kwazo. Kepha akunjalo phakathi kwenu, kodwa yilowo nalowo ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe isikhonzi senu, nalowo ofuna ukuba ngowokuqala phakathi kwenu makabe inceku yabo bonke. Ngokuba nayo indodana yomuntu ayizelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza kokunikela ukuphila kwayo kube isihlengo sabaningi. Ushembeke lona akazelanga ukukhonzwa, wazela ukuzoyinikela, wadela konke, waseyinikela yena kithi. Uzuyasho futhi uthi nabanye benu khona enye incwadi lapho ethi ofuna ukungilandela makayidelele Makayidelele kuqala. Athathe isiphambano angilandele, ngoba wayesho ukuthi cha, angizelanga Angizile ukuzobusa. Ukuzobusa angizile ukuzothula abantu iziphambano, Hayi. kodwa abantu laba bazothwala isiphambano. Bazothwala, yes. Bazothwala usizi lwabanye. Usho khona ukuthi noma ngathiwa umgcotshwa wakhe, njengoba naye uJesu la ukhuluma nabagcotshwa bakhe la, oJakobe noJohane, ukuthi hey, niyazi ukuthi abathiwa ababusi ababusa izwe bazenza amakhosi phezu kwabo, nezikholokazi ziphethe amandla phezu kwabo, kepha akunjalo phakathi kwenu. Nina nizile ukubusa laba kuthiwa abomhlaba, ababusa yilaba bomhlaba. Ya, wabezwa. Nina ngoba nibona bezwe, nina anizile ukuzobusa, kodwa naloyo ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe isikhonzi senu. Azi ukuthi mayemkhulu kodwa uba ushembeke njengoba wayemkhulu kodwa ebiza isikhonzi. Kodwa manje wayeyisikhonzi. Ngikhumbule elinye ikhehla lesixoxela kanje kulamakhehla oshoba nobani angisazi, ekhuluma ngendaba kababa mkhulu, uqala kwakhe ukuguqelwa uShembe, ethi wayeyisimanga ngoba wayehamba, ayithi mayehamba hamba hambe, ababemlandela Babehamba ibangana nje, babengahambi babe isiqungu ndawonye. Yena wayehamba phambili nje, bese bethi ukushiya ibangana, bamlandele ngemuva. Bathi hamba, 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 esinye isikhathi bothi bayambona, abema, bame, bese beyasondela kuyena, bese yaguqa, bese ekhuluma nabo, athi, "Bantu abami, uJehova uthi angisho ukuthi kuwukuthi, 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 kuwukuthi." Uthi bahamba, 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 hayi, baze bayibona, ayikho right lento, ukuthi maye base bemkala, maye ke waguqa, bese beguqa kuqala, noma maye ke ama, bazi ukuthi, hey, usezosiguqela manje, bese beguqa kuqala bona. Kodwa umuntu owaqala ukuguqela abantu, uyena waqala ukuguqela abantu manje. Ilento eshiwo ke la ukuthi cha, wayeyisikhonzi, uyena wayeyisikhonzi, ngoba wayethunywe kubona labantu laba. Kodwa kwase kuqala kanjalo, engathi ke kwabakhona abamcelayo, bathi, "Hayi baba, ngeke, isicela kungabe wena uguqela thina." Yayisibasinda leyo ukuthi, hawu, na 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 inceke yenkosi sisiguqele. Bayabona lo muntu unoNkulunkulu phela, ngoba uNkulunkulu ukhuluma naye, kodwa yena nangeguqela nje. Wathi, "Cha baba, sicela ukuthi kube yithina esiguqela, kube yithina esiguqela wena." Ha, kwaqala kanjalo ke, abantu ke base beqala ukuthi mabeya kuShembe, bafike baguqe kuqala, kodwa uyena wayiqalile. Mfundisi, ngenxa yokuthi futhi sesiqale nemizuzu sihambile, angabe ngisakuphazamisa. Bengidlula nje encwadini, ngoba sijwayele ukuthi sidlule encwadini. Musa khuluma ngokuguqa kwakhe khona lapha ku28 elokuzeni esabatha. Khombisa okukhulu ukuhlonipha. Lapho bebuthene khona begcina isabatha, akababheki ngamehlo akhe, ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. uJehova. uJehova uqobo lwakhe wenzisa kamakoti. Manje na ke naye kuShembe ufuza uJehova. Ufuza uJehova, ufuna ukwenza kwakhe, ufuna mebuka abantu bekhonza, ngoba ngomthetho kufanele ngabe bathi mebeguqile ngesabatha, ngoba baguqele yena, ebese yaqhenya, bambelele eqolo, athi, "Naba abantu bengidumisa." Kodwa kuthiwa akababheki ngamehlo akhe, ubabheka njengomakoti asaba ukubabheka kube kwabantu bakhe. Manje izwi inhlonipho, inhlonipho yasezulwini. Kufundiswa thina njalo. Kufundiswa thina. Kuthi nathi Kufundiswa thina. asihloniphe. Manje na ke ngicabanga ukuthi eke siyiqale le ndaba, njengoba sithi namhlanje akulona uhambo lokubusa. Lokubusa lolu, uhambo losizi neyinyembezi. Athi omunye ke mekhuluma athi, "Kanti wengezile ukuzosikhipha osizini, kwahlupheka yena, thina kufanele sibuse." Manje ngichaza ukuthini mesithi mebonakala sofana naye? Mase kufanele sifane naye. Kufanele safuna sifane naye, safuna ukufana naye. Mebonakala sofana naye. Anginjengawe baba, ngozama ngiphelele ukuba ngibe njengawe ngezikhathi zonke. Noma Nazaretha asho njalo, athi, "Anginjengawe baba, ngozama lokho ngawe." Ya. Manje Hayi, manje baba. Iyadida ke. Eke ngiyiqale, engiyiqale phansi ukuze abantu bayazi ukuthi mefika lo muntu wasezulwini, mubhekisisa kusukela kumzazela kuza kubhombela kuze enkosini ilanga lasigcina khona la lahleli khona, ngoba sigcina enkosini ilanga sithi 1976, 1910 to 1976. Sikhuluma, sokhuluma ngabantu abathathu la. Sokhuluma ngomzazela, sikhulume ngobhombela, sikhulume ngelanga. Akekho phakathi kwabo owaqoqo usizi lokuzofuna ukondliwa, wazo waze ebandleni. Uyayizwa leyo nto, Sambuti? Akekho phakathi kwabo owayeswele. Akekho phakathi kwabo okwathi mengena wathi, "Hey, ngaze ngajabula, ngizoke nginikelelwe, ngaze ngajabula, ngizoke ngiguqele." Asiqale kumzazela. Mfundisi, ungakayi kumzazela, ususuke wangithinta futhi. Ake sekuJohn, John 21. John 21. Eyokugcina ke le, hayi. Ngeke kwa manje ilezi inkulumo zakhe seziloko zingidlulise ezincwadini. John 21. 15 kuya kuya lapha ku 18 mhlawumbe. Ake siyifunde ke, John 21 15 to 18. Khona sebedlile, uJesu wathi kuSimon Petro, "Simon kaJona, uyangithanda na kunalaba na?" Wathi kuye, "Yebo, Nkosi yami, wena ukuthi ngiyakuthanda, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, Yipha amawundlu ami. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, Simon kaJohn, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi yami, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yalusa izimvu zami. Wathi kuye ngokwesithathu, Simon kaJona, uyangithanda na? UPetro wadabuka ngokuthi wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Wathi kuye, Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. UJesu wathi kuye, yipha izimvu zami. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, usemusha wawugqoka uhambe lapho uthanda khona, kepha nxa usumdala uzakwelula isandla sakho, omunye akugqokise akuyise lapho ungathandi khona. Kepha wakusho lokho ekhomba ukufa okwa aza aza kudumisa uNkulunkulu ngakho, aza kudumisa uNkulunkulu ngakho. Eseshilo lokho wathi, ngilandele. UPetro ya ya ko umbuza kuze kube kathathu uPetro la ukuthi angithanda na. Khona lathi masithi khona uJesu wasethi kuye, yipha izimvu zami. Okuchaza ukuthi mawusumlandela yena fana naye. Lokho anaka ngiyakule kaduyisho ukuthi yokuhlupheka uShembe uhambe, akekho umuntu omnyama obegulike njengaye eSouth Africa, khona bebizwa ngesikhonzi senhlupheka ngoba abe nakho ubekwabela abantu. Thina masikhuluma ngokubusa, sikhuluma ngokuthi ube nezinto zakho oyiqhenya ngazo wena nezingane zakho, ebese uyichenya ngazo lezi zinto, awusababeli abanye, uthuthukisa abanye abantu ukuthi senginakho ke angenze lento. Ngihlale ngiyilinganisa ngamaSulumane, ithi yazi uShembe lento nansi la, ingakho athi wazi wasibhalela ngisho esihlabelelweni ethi waphendula ubugqile babo babo ubukhosi, ekhuluma ngamaNdiya, ethi laba bazokhululeka kuqala. Kane kuwe kusho ulo umshumayeli uZuma, ethi wakhuluma leyo nto, ethi wayiphuma kobhabhadisa olwandle, usekhuluma ukuthi laba baney'nwele ezinde ezinjengamashoba kodwa ehashi, kodwa abafana nathi ngebala uNkulunkulu uyobakhulula kuqala, basuka le phesheya boba yigqila, bezoba yigqila la, kodwa bona uNkulunkulu uzobakhulula kuqala kunathi. Wazethi ke nisondele eduze kwabo ngoba kuningi eniyokufunda kubona nina eniyobe ningakakwazi. Nayo ke lento engithi sike siyibone yenziwa amaNdiya la, amaSulumane, elithi athi mayisenemali bese kuba khona amanye bese lawa bhiza nama wholesale nani, anikeze wona imali ukuthi nina ke vulani inhlangano ke ngoba thina sibhizi siyasebenza, nibe nondla abantu abahluphekayo. Yo wena uthisha, vulani izikole phela, nibe nifundisa izingane mhlambe after school, kuyibona mhlambe seyiphuma esikoleni zihamba ama class okufunda iQurani, ziphinde zihamba ama class esikole, yabo nje, enza izinto eziningi ngemali yayo. Thina imali masinayo Thenga imoto. Asafundi lapha ukuthi nazi lezinye izizwe nje, imali yalezizwe, isizwe izizwe zakubo namabhunu ngokunjalo, nanka sezathenga umhlaba neOranje namhlanje kuthiwa umhlaba wawo, anayo yonke izinto ayazenzela. Ngiya kuyona ke le ncwadi, uthi uJesu yipha izimvu zami, ochaza ukuthi labantu ke osubahola ke banakekele, babheka ukuthi abaswele yini. Ilento yenziwa uShembe. Lento eyenziwa uShembe. Qhubeka mfundisi. Bengifuna ngithe njengoba sikumashi, umashi awuqali kubhombela, umashi uqala kumzazela. Umzazela, yes. Uma uqala kumzazela, umzazela unenqwaba yabantu ahleli nabo. Ah ah ah. Unenqwaba abantu ahleli Kanontanda nabo. Bathakathi. Kanontanda bathakathi, uneyinkomo igcwele isibaya, ulapha abantu bakhipha inkomo. Uyaba uyawondla abanye la. Bese lipha lapha abantu bakhipha inkomo, usethi labantu engibalaphayo kunabantu ababathakathayo ukuze bagule. Manje na ke uma ufuna ukuqeda ukuthakatha, ulwembu, ithenye inkosikazi ngelinye ilanga njalo ifika late esontweni. Ungikhumbuza ukuthi ngikhuluma indaba kaMzazela, ngoba mungaqala enye indaba ngikhuluma enye, ugcina Vuleka amakhabethe. Uthi unkosikazi liyambuza umfundisi, yini mama ufike late njalo esontweni? Uthi yena, njalo ngiye ngithi sengiphuma phambi komnyango kuvele kufika ulwembu lungivala amehlo, kufanele ngiqale phansi ngiyofaka amanzi ngoba mengilisula nje ngesandla alisuki, kufuna ngifaka amanzi, ngiqale phansi ngigeze, bese ngize ngiba late ke. Uthi zonke insuku uthi usebuza ukuthi ke umfundisi kambe ulwembu ludwala yini. Uthi ngiyashanyela njalo. Oh, uyashanyela njalo kodwa ulwembu lube khona. Uthi usethi ke umfundisi kambe ulwembu luqhamukaphi? Uthi lukhishwa isicabucabu. Uthi ke mntanami ukuze ungaphindi ube late esontweni akubheke ukuthi isicabucabu sicashephi lesi esikhipha lolu lwembu olukuvala amehlo. Useyahamba ke uyasithola isicabucabu, akaphindange waba late. Akakhiphanga ulwembu manje, wakhipha isicabucabu. Ukhipha isicabucabu manje esidala ulwembu. Ngisho ukuthi ke la uBhombela uMzazela siqala kuyena. Sithi umNazaretha buqala kuMzazela. UMzazela uhleli nabantu, ngithe akekho owafika la wathi engashayisa nanku umcebo. Yazi ukuthi wafika wrong, mawafika kanjalo. Mawafika ungenalutho, wafika waqala kuba notho la, hayi wrong. Awufikanga. Angithi manje umuntu ethi ilento ukuthi yonke into yabakithi nento osuyitholiwe oyinikwe uNkulunkulu abakithi, awusenzi lento athi uJesu iphi izimvu zami, ngoba uyinikwe uNkulunkulu. uNkulunkulu yabela abantu bakhe. Isebenza umsebenzi, ayisebenza umsebenzi kaNkulunkulu ke lento iphiwe uNkulunkulu. UMzazela unalabantu ke. Uyabona ukuthi abantu abagulayo enginabo la babulawe yilabantu. Usathi angibulaleke manje isicabucabu, ngoba isicabucabu esikhipha ulwembu olubulala labantu obani? Abathakathi. Usethi bathakathi, lalelani bafowethu, singayenza lento ibe yinhle ukuze sizwane noNkulunkulu. Ngoba ubhizi noShaka uyababulala ngala, uyabajoja. Lalelani. Shaka uyafana nomthakathi nawe. Angithi uyababulala labantu. Kuzalwa abanye. Obaqeda nini? Uzogcina umbulali. Asiqhamuke neplan yokubaqeda. Asenze nje manje. Asiqede ukuthakatha. Wakhe umuntu umbuyisele emntwini, uMzazela. Wenza lento okuthiwa wababuyisela kuye, kwababuyele babe ngabantu bakhe. Kuqala uMzazela lo. Useqoqa abantu ke, uthi mokhona othakathile ndaba ezithi ngicela unginikela. Ungababulali. Ngizomakha mina. Ungababulali balethe. Ya. Ngoba ibona sengizobakhipha bahambe betshela abantu, lalelani. Hey. Kubhlungu ukuthakatha, eve kumnandi ukuphilisa umuntu. Wahlala naleli iqembu lakhe, uneyinkomo zakhe ayiholayo ngokuphilisa abantu, unaleli iqembu lakhe. Seliyamsebenzela, ulithuma ukuthi liyomkhelela imithi. Sebeyinqwaba la phakathi sokuthiwa umuzi kaNontanda bathakathi. Useyaphuma kuye entabeni ngelinye ilanga. Uyokumba yona le mithi yani yokuphilisa abantu. Usethi uNkulunkulu, yazi lengane yami ngiyayithanda. Ufuna ukusebenza ngayo. Kodwa milokhu ithembele ekutheni izokumba ihlahla. Le ihlahla imbayo kuzona khona abaphilayo kuzona. Zizophela ihlahla. Oh. Kanti sinomsebenzi ihlahla. Kanti inomsebenzi. Zisipha umoya, zisipha khona nezilwane ezidla amahlamvu ale ihlahla ziphile. Manje wena ngesikhathi uzimba sizofika isilwane besazi ukuthi la kunecembe engihlafuna kulona uma ngiphethwe isisu siphe, ngoba nezilwane ziyayilapha. Ukubona ilanga ikati lihambe lihlephula utshani liyagula, ukubone nenja iphuma iya ngaphandle idla utshani mayigula, iphethwe isisu yo lo muyilandela uhamba unqampula lo tshani, uzothola khona into obuyisebenzayo. Manje mifika sukumbile wena Mzazela, kuzoba njani? Useyahamba, uyahamba, uyahamba, uthi uNkulunkulu engumkhiphe namhlanje kulento. Uthe samba seligcwele isaka, kuqathaka insizwa phezulu, bathi yaqathaka iphethe induku eziwu4. Miqathaka lensizwa isimphonsela 2, yasala no2. Methu wayibuka lensizwa, hayi ugojwana lekhehla ligugile, angaze ngishane nensizwa ngayo lo muntu othi angivike, kangizofika kanjani ugobile lo muntu. Uthi miyiphonsa induku lensizwa, ithi iphonsa ibigadla kuyena, igadle abe sathe kuthiwa wayevika kwakuyinsizwa le uMzazela kuthiwa. Kodwa uyazi ukuthi ngendlela isitima esiza ngayo la, hayi. Wazi ukuthi hayi akulona ikhehla. Kuthiwa akavikanga ngisho neyodwa. Yayikhala enyameni. Kuthiwa lensizwa induku nenduku eyijikijelayo ikhala enyameni. Kuthiwa ziwabodwa, hayi bo, ngeke ngimshaye nami. Uthe Ngoba lena uyabothi ikhaya Uyabothi ikhaya. kufana nentombi nje uthi ngakujela into kuqala hayibo nayi Hayibo, nayi intombazane ntombazane ngashana nami. Uthiwa waqala nje washaya naye manje, wakhipha naye, kuthiwa kungenanga ngisho neyodwa ekhehleni, washaya uzokhathala ingalo. Ithe imikhathala ingalo, kwamemeza izwi phezulu lasezulwini lathi, "Mthinte ethangeni, uzokhathala." Akasalwi manje, usehlisa uma uselalela izwi, ngoba usezophathwa izwi. Wesethatha induku, wesemjoje ethangeni, memthinta ethangeni, kuthiwa kwavuleka inkebenkebe yesilonda engathi usikiwe, kwaphuma isigaxa senyama kuleli thanga lakhe. Mesiphuma lesigaxa senyama sayongena ethangeni likaMzazela, siphuma ethangeni laleli khehla. Mesingena lesigaxa kumzazela, weseqala manje ayisiyanyamalala lensizwa. Ma uzokhishwa ekumbeni imithi, ngoba usezoba use kuyena kuzisebenzi sikaNkuluNkulu, uzongcweliswa, ungcwelisa entabeni. Mase kwenzekile lokhu, usethi uthatha isaka, hayi, alisathatheki isaka, ligcwele, angithi usenesilonda. Usenesilonda, uyaqhuga manje. Athathwaleki isaka. Walishiya isaka la, yasala imithi, sisandinda wasimisa, sabashiya bephuza, wendinda embi imithi naye. Wayesethi uNkulunkulu namhlanje siyakumisa, wozolandela uphunga elihle. Ehleke, uyafika ekhaya, akaphethe imithi, uyaxoxela ithimba lakhe leli abathakathi ayibathanda, abangasebona abathakathi manje, asebe abalaphi. Uthi, "Hey, hayi, la ngishaya ikhehla, la ngishaya la, njengoba ngidabuke kanje, angishawanga yilona, kodwa ngilithinte ethangeni, kwaphuma inyama yangena kumina. Njengamanje imithi ngiyishiyile yonke." Uplana ukuthi mhlambe ngelinye ilanga uzokhuphuka nalabantu bakhe. Melele ebusuku, lithi izwi, "Lalela ke ndoda, wena namhlanje awusesona lesibongo obubizwa ngaso, wena usunesibongo esisha sasezulwini, wena usushembe." Niyayithi iqala phi lento? Wena usushembe. Awu, yini yona leyo? Lalela, utshelwa yimina, ngizwi lamazwi, wena usushembe. Sibongo ke manje. Isibongo manje, qala isibongo qala. Ahlale kumzazela, kwaba inyangana esahleli, labuya lelizwe lathi, "Lalela njengoba ngikunika isibongo esisha nje, ngikunika ihawu lokuvika uma ulandelwa, ngoba abantu sebeyakuzonda." Kuthiwa phela basebemzonda abantu, ukuthi lo uthatha abathakathi ababulala izingane zethu, uzobagcina. Kanti kuthiwa usithethele, akalifundile iBhayibheli elithi Akazi. usithethelela amacala ethu, njengoba sibathethelela abanamacala kithi. Yena uthethelela abathakathi, ubafaka kuyena. Lithi izwi ke, "Wena usugcinile umthetho wami osemthandazweni omkhulu othi usithethelela amacala ethu, njengoba sibathethelela abanamacala kithi. Njengamanje bazokubulala abantu, kuze inkosi futhi enolaka ngaphezulu kwale ebikuvumela ukuthi wena ugcina abathakathi, ngoba akusona isikhathi sikaShaka lesikamzazela, isikhathi sikasenza ngakhona." Oh. Ngikhumbula kahle. Uqinisile, ngoba uthi kuze inkosi. Kuze inkosi enolaka, akusona isikhathi sikaShaka. Yes, mina bese ngididekile ngathi Hayi, akusona isikhathi kwangakabi sikaShaka. isona. Yeah, uthi kuze inkosi ezobusa ngegazi. Useyabaleka, sokuthiwa ke baleka ke, baleka manje, baleka, ungabusabheka emumva. Ayilungisele indaba yokubaleka manje, angabe sabheka emumva. Sizoyiqala ke uma kulunga, sizoyiqala ke uma kulunga, sesiqhubeka ukuthi mebaleka kwenzakalani. Sisekumzazela manje. Sekumzazela. Sithi umzazela akakhishwanga indlala ekhaya, wene inkomo nezisebenzi nabantu bakhe nayo yonke into, kodwa wakhishwa yizwi lasezulwini, washiya ingcebo ngokuthanda inkosi. Aka ngithe incwadi ogcine ngiyifundile, bengiqamba amanga. Yebo. Inkosi ngithethelele, ngiqamba amanga phambi Bona siqamba. kwamfundisi. Incwadi esambulo 1916 ithi unegama lilotshiwe engubeni yakhe nasethangeni lakhe ukuthi elithi Inkosi yamakhosi, umbusi wababusi. Ehhe. Ithi ke indoda kaDlomo, ithi umbaba omkhulu akazageze phambi kwabantu. Ithi kodwa mfana wami, ngaba nenhlanhla noma neshwa lokuthi ngiyila ngithi ngithushe emfuleni, ngambona ehleli phezulu kwetshe egeza, futhi ngawubona lowo mbhalo esethangeni lakhe, lowo mbhalo owabhalwa mzwane eshawa umphezulu, kwathiwa inkosi yamakhosi. Wawukhona kuyena, uyena yedwa wabanawo, akekho omunye umprofeti wafika emhlabeni. Sekumzazela kodwa, sekumzazela nomzazela, ngithi naye kuqhamuka Kuqhamuka ikhehla lapha lino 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 linombhalo la. Kuvuleka. Uyavula, okuvuleka ithanga. Kuvuleka ithanga. Ingena kuyena kuphuma le. Inyama Ingena iyongena lapha. kumzazela. Asazi noma kuyisigxivizo yini, kwakumshini ozobhala ukuthi lo inkosi yamakhosi. Mfundisi, manje sekuyihora lesihlanu, 5 o'clock. Masibuya ngale siqhubeka nayo indaba kaMzazela, ngoba sisekumzazela. Sekumzazela. Sisekumzazela. Ake sigwinya manje. Hawu, sathi silalela umjinto, umjinto wavela wanqamuka. Sobe sim Angisazi kwenze njani. Hayi, uyabona ukuthi umsebenzi mkhulu. Uyabona umsebenzi mkhulu. Hayi, uzo uzobuya ingenele mase ebona kufanele. Mfundisi, Inanda 88.4 FM, uhlelo sikhumbule ekuphakameni. Ukhumbule emlaleli, sithe lapho ungathumela imiyalezo 0687649969, 068 7649969. Uzosithola lapha ku Facebook page, futhi Facebook live, sikhona ku live lapha ya ku Sikhumbula Ekuphakameni 1910 1976, bhalwe kanjalo ipage lethu, Sikhumbula Ekuphakameni 1910 1976, ila uzosithola khona. Bese uyakwazi futhi ukuthi udlulise imiyalezo lapho noma kuyo ke inamba lengishilo, uphinde futhi usibone khona bukhoma live ku Facebook, kuyo leyo Facebook page wethu. Sigcine lapha ya kade sikhuluma ngomzazela negama elilotshiwe elabona Ethangeni. Baba uDlomo, ehhe, ethangeni likaShembe, elifakazela lento ekhulunywa la ukuthi igama lakhe lilotshiwe, lilotshwe ethangeni. Encwadini yesambulo kusho njalo. Ehhe, so umuntu elabonakala leli gama kuye uShembe, ekusathiwa khona balibona igama elalilotshiwe kuye. Angisazi uba futhi owayixoxa kuwo lamakhehle ethi naye ngathi kusho leso sigameko sikaBabudlomo, mhlambe kwakuhuye impela uBabudlomo wayixoxa. Phela ezinye izinto bengimncane mangizizwa, ngibuye ngabambi nje, ngibambe kudlule nje, kodwa ngikhumbule ngokuhamba kweminyaka engathi wathi mayiselibonile lelo gama, engathi wambiza uShembe, wayesethi waza la. Oh, mayisondela, angazi noma kwakuwubabudlomo noma omunye yini, kodwa ngiyakhumbula ukuthi wathi sondela la, wayesemkhombisa la, wathi cisha la, susa la, ethi akamhlikihle la ethangeni, asusele umbhalo lo. Uthi wasaba, uthi wathi hlikihla, susa la, wathi awuhlikihla, ususa usuki. Waseyamiyeka, wasethi mntanami, ngeke uzukwazi ukususa. Wathi ubona imfihlo yasezulwini. Uthi walibona igama, uthi kwakunegama elalibhaliwe la kuyena. Amadoda abe nenhlanhla, ingakho kwathi mehamba walazi usuku ahamba ngayo. Wathi ngolesine bonke labantu engibacela ukuthi ungibizele bona, ubatshele bafika, azi ukuthi ngolesine uyahamba, wahamba. Akafanga. Uthi mangifika ethi ngithine esibhedlela lele khona. Udlomo njalo. Udlomo lo. Lokhuluma ngaye. Uthi kuleli bench ohleli kulona, uthi ubaba inkosi ilanga ubehleli la la uhleli khona. Hawu, ngaqala ngaxwaya manje, hawu, bokufuna ngihlale phansi, sengihleli la kuhleli khona inkosi. Uthi ke ithe isizongilanda ngoba basangithandi, amazwi ayo, ithe isizongilanda ngoba basangithandi. Uthi abasamthandi nje ingoba usephuca wonke umsebenzi. Aye unikwa uShembe. Aye unikwa uShembe. Ihlabelela akasazenzi okuyizona ayizenza amathikithi yonke into uthi ke uthe usezongilanda ngoba abasangithandi. Asikho ke endabeni yokungathandani. Kodwa sendabeni yokuthi isikhonzi senhlupheko. Kodwa sikuyona le oyithinta isekuyona le yancwadi esiyifundile yokuthi akekho osithathela lo msebenzi. Ukuthi abafuni uDlomo wayesefunwa esekhishwa abafuna ukuba bakhulu. Kanti yena wayeyisikhonzi. Efuza uShembe. Wayibukela kuShembe ukuthi akabe yisikhonzi. Wayisikhonzi. Sekufika ababona wathi ha uDlomo uyabambezela lana. Hawu, imali engaka sebeyibonile nemali. Hawu la la la. Kodwa asibuyele kuMzazela. Asibuyele kuMzazela. Uma ke siyenzekile lento lelizwi limtshela lithi suka la kunenkosi ezayo ezobusa ngegazi. Usuke ubheke imaphi sempumalanga. Impumalanga ila Thekwini. Ubheka le enhla manje. Kuthiwa suka ke manje. Usuke enyakatho. Ubheke enhla. Useyasuka kuyahamba. Kuthiwa isibongo sakho usunesibongo esisha. Ilapho ke la ehamba khona ke manje azayofika esikhothe. Mefika esikhothe ngoba mfundisi uselapho. Ngoba okokuqala sekuhamba abantu bayohlala ngaye komkhulu. Yebo. Endlunkulu bathi hey Nkosi kunomuntu osekhulekelwa lapho unabantu abaningi ahlala nabo. Sebeyamkhulekela usezenza inkosi. Uzoba ingozi lo muntu. Ngoba angase akuketule kwawena. uNkulunkulu njalo uzama ukumxosha la ngoba uyabona ukuthi ngeke azahambe la. Okungcono ke akathumela amaxoki lawo. Ahamba ugcina abathakathi sebeyamkhulekela sebebaningi futhi labathakathi sebebaningi bangaze bakatula umbuso laba ngoba bazimithi lapha bayimithi baye lo muntu ingozi indaba ezithi manje sekufanele kahlaselweke lasizwike lemtshela ukuthi hey wena bazokubulala bazokubulala labantu hamba manje hamba manje khona into engiyibekile kuwena okhalweni lakho okhalweni lakho suka la yeah useyasuka ke nazo ngesikhathi esuka la asikakafiki ngibhombela niyabona umNazaretha sebuqalile so kukhona leli gama elingaphezulu kwamagama elitholakala esambulweni elithi kunegama elisha mese uyasuka ke uyahamba mefika esikhona siyayinqampunqampula ngoba sikhuluma la ngabantu abawu3 mese efika esikhodi la efika khona sefika uyakha ebukhosini bakwaHadebe kanti abamhlophe akukhona into entabazwe la cha cha use akekho entabazwe uyokhonjiswa wentabamhlophe entabamhlophe njalo khona into futhi ayilandayo khona hayi hayi ukuthi entabamhlophe uyayela yonke indawo ayakuyona kunento ayilandayo khona ngenzela ukuthi ucacise mfundisi ngoba sekukhona abayiqala indaba entabazwe hayi bathi indaba zasuka entabazwe indaba isuka ngentabazwe ubaba mkhulu uzalelwe entabamhlophe indaba zasuka kaNontandabathakathi kwaCeza kaNontandabathakathi akhona entabazwe mase efika ke entabamhlophe ufika uyakha makha awunayo indodana yakhe iyakhula manje uyikhulile manje uyakhula indodana umzukulu wakhe lo uyakhula manje awu mase ekhulile usewelele emzini ongaphesheya mewelele emzini ongaphesheya umuzi wakwaHadebe awelela umuzi wenduna umuzi wenduna lo welela kuyona mefika bathi mefika emfuleni wafika wacosha amatshe khona intombi ayibonile kanti le ntombi ayibonile kwenzeke into eyenzeka koMaria bobabili labantu bamithi into yasezulwini no naleli khehla limithi isibusiso sezulwini nalentombi imithi isibusiso sezulwini inezibonakaliso naye ibonakaliso ayibonayo ithe ihlala iphupha abantu befaka ingubo ezimhlophe ithe yotheza lentombi Ithe iyotheza le ntombi, YakaHadebe. kwenzeka isimangaliso kuyona. Mayiyotheza kwaqhamuka izwi, kwaqhamuka iphunga elimnandi, utheza namanye amantombazane. Angithi sekumzazela, sekumzazela njalo, sesohambeni likamzazela, wenza iphunga elimnandi, la mnandi leli phunga. Hawu, yini lenuka? Bayizwa bonke Bayizwa beyintombi. bonke intombi, zizwe lonke iphunga. Hey, perfume iqhamuka. Eh, le perfume enuka kahle kanje asikaze siyifake kwathina. Baqalaze, baqalaze, bayizwe ukuthi inuka ngamaphi, bese belandela la inuka Ngoba phela ngakhona. ngaleso sikhathi kwakunemithi enuka kahle nje abakwazi ukuyihlanganisa, bagqume ngayo, bagqume banuke ngayo. kamnandi. Babeqhola ngala idwaba, kwakwamakha, kuthiwa amakha Amakha. idwaba. Kodwa hayi lawa, kodwa hayi. Ya, hayi lawo engathi angaphezulu kwamanye. Bese beyibona imbali enhle, kuthiwa nayi leli phunga liqhamuka lapha, bagijime kanye kanye. Bebegijima abashiye ngemarathon uSitheya. Megijima afika ithathe lembali, abothi bafuna umphuca wabadala kunaye, ayithatha ayifake emlonyeni, ayigwinya. Uthe meyigwinya kwase kumemeziswa lathi, "Wena usugwinya uShembe." Nayi le ndoda efikayo ezokwakha Iwushembe. Isinika isibongo esisha, kuthiwa isibongo sezulwini, sithi Shembe. Nayo njalo lesibongo futhi sidusa umkhondo. Noma bangaqhamuka bakaZulu behambe beyicinga. Bazobe befuna unhlanzi, kanti la kuthiwa akekho unhlanzi la, khona uShembe. Komuntu akadonsela. Akekho umuntu la owumbulazi, khona umuntu owumbulambi. Akukho umbulazi la, khona umbulambi. Mefika, oh, nakuya kule ntombi lapha ngaphesheya, usedlula ucosha amatshe, ufika ikhehla. Cosha amatshe amathathu. Ufika ikhehla. Ngicacisa ukuthi amathathu njalo ngoba sifuna ukubulala lento yey'nkomo eziwu-11 ukuthi yayingekho. Ayingekho. Uyolobola ngey'nkomo ey'ntathu. Mefika lapha ufika wabujijela phansi amatshe. "Awu mnumzane, sabona." Babengelelana. "Hayi cha, ubani wena?" "Cha, ngwakaShembe isibongo lapha ngaphesheya lo mzofika." "Hawu pho, ubabele ngani?" Mhlambe yayishayela umpilimpili wayo le ndoda. "Cha, ngibona imbali la enhle la kwakho, kunentokazi engiyibonile. Insizwa yami isikhulile, njengoba isikhulile nje manje, njengoba ngibone le ntombi la, angazi noma ngingakwazi yini ukuthi sivumelane, mivuma intombi ihambe iyogana umfana wami." Iyogana abantu manje, mayekisa iyogana indodana lapha. "Oh cha, ake siyibize ingane." Usiyabizwa uMaria wethu sithe, "Sondela nkosazana." Sifika uyaguqa. "Cha, nangu lo mnumzane uthi unensizwa." "Awu, uthi unensizwa pho, ngingenaphi lapho mina?" "Cha, uthi usayibone wena ukuthi ungagana lensizwa yakwakhe." "Hayi, ngiyaqala nokumbona kule ndawo lo mnumzane." "Cha, wakulowa umuzi omusha." Ngiyacabanga phela ukuthi uyahamba nje, mhlambe nezinkomo zayinciphele endleleni, mhlambe ezinye zase zincane mhlambe. "Owakabani isibongo lo?" Useyasho, "Cha, uShembe." Lumuntu iheqe uvala usithe, "Hawu, owakuba kale mbali engayigwinyayo la eyakhona, khona into azoyilanda uNkulunkulu amthume yona la esikhothe, udlula khona, udlulela ukuyothatha uShembe osegwinywe intombi." Le ntabazo, ngoba phela uhluka esikhothe manje, Ntabamhlophe, ukhuphukele, oh usasenta usasentabazwe, usasentabamhlophe nje. Usesentabamhlophe manje. KaHadebe. Sentabamhlophe kaHadeba manje, kaHadeba uzolanda imbali eyoShembe yagwinywa le ntombi, akazi yena. Hawu, intombi ishaya uvalo, ethi, "Hawu, kanti le mbali engangiyigwinya kwakuwukuthi kuzofika le ndoda." Ayisekho indlela yokuthi ayiphike. Ngiyacabanga ukuthi wawacatha kusho ukuthi iyathakatha ke le ndoda, inemithi le kwazi kungiphonsa ngikude, ingigwinyise ngisemncane. Avume agane, sokuzala ubhombela, sesingena kubhombela ke manje. Iyazala ke manje ke. Singena kubhombela ke manje. Umudlo wamafa. Uyazalwa ke manje lo mudlo wamafa, umnikazi walomsebenzi oqala ukutshala lensimi. Usiyazalwa, uzalwa intombi yakaHedebe. Intombi yakaHedebe imthathaphi? Imthathe embalini kuqala. Uyalapha uyalapha esizalweni sayo, useyomunca umoya walembali owadliwa ilentombi. Mesezelwe useba namagama manje, usenegama lokuqala elithi Isaiah Mudli wamafa, elinye igama lakhe uShembe. Khona liqanjwa uyena uMahadebe impela, umloyiso. Bese leli engakhulunywa ngalo kakhulu. Ngoko kuthiwa ama initial akhe I M Shembe, Isaiah Mudli wamafa Shembe, kanti uIsaiah Mloyiswa Mudli wamafa Shembe, I M M Shembe. Yeah. Usefika ke, usefika ke manje, useyazalwa ke manje. Yalotshola, iyaqedwa lentombi esiyamzala, misimzele uyaqala manje uyangena kwaluseni. Mayengena kwaluseni ikhona inkinga ebonakalayo. Mele usenabanye abafana, akekho umfana ovika naye ngoba basuka esikhothe ngithi wena 12. Bakhuphukela. Bakhuphukela manje, sebeya eNtabazwe manje. Ntabazwe. From Ntabamhlophe to Ntabazwe khona intaba, khona intaba njalo la ihamba khona. Ntabamhlophe, Ntabazwe. Ntabazwe, ngoba mesuka eNtabazwe uzothi intaba inhlangakazi. Useyakhula meme no 12, sebekhuphukela ke manje eHarrismith. Ilapho ke la uqala la eNtabamhlophe. Mele usile lombhemu, kuthiwa mehambe emfuleni abazidli inhlanzi ngoba bahonhlanzi. Bawodla. Kuthiwa mefika emfuleni abanye abafana baxabana naye, bathi bayadoba, bathola lutho. Yena meke wahlala ukudla akuphathisiwe ekhaya, uthi uyokudla enkomeni, uyakuthatha kuphonsa emanzini. Kuthiwa zize Kuze. Zize zibe inqwaba, kuze izinkulu nezincane zizodla. Kuthiwa azayiphathe nangesandla, buye ayibuyele ayibuyisele phakathi eyinkomeni. Kuthiwa yena makha inkomo yodaka lezi esazakha thina, kuthiwa makha inkomo yodaka Yobumba. Eyakhe yobumba, yayihamba inkomo yakhe. Kwakuthiwa wayeyibumba ibumba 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 yakhe, ebese iphefumulela, ayifuthe ngomoya, bese eyibiza ngegama, ayibonge. Ayiqambi igama, kuthi uyihambe ezakhe zayihamba. Uyambona ke lo mfana okhulayo la, wakhula. Ngoba ngathi yiyo le mgilingwane nasentaba mhlophe ayisithanda ukubaqhatha nabantu, kuthiwa le ngane lena ayilunganga. Izawuthakatha. Ah, ayilunganga. Nalaba suka khona kukhona into ashoyo ukuthi umuzi wabo kwakuyabani ingane uthanda abathakathi. Hayi, Kusho ukuthi bayathakatha. Thakatha labantu. Mase kunengane ebiza inhlanzi. Ngoba Le ngane ingabizi inhlanzi kuphela, miyakho inkomo, inkomo iyanyakaza ngobubu. Ziyafika ezinye ingane ziyasha ekhaya, zithi hey. Lo mfana ufikile. ufikile, inkomo kaMloyiswa uyo. Hayi, babonke abantu abadala, hayi ngeke. Baqala manje, wasebona ukuthi angikwazi ukuhlala nalabantu abanje, engihambe ngiye kubantu la ngiyofunda ulimi olusha khona. Uyahamba manje, useya ke Harrismith. Uyathutha umuzi manje. Uma efika khona, ufika uyaqashwa ba contract Grape, ya. Grape. Ithi ke inkosi sasimbiza uKhondelati, sasithi Khondelati thina, uma sikhondelati. Wafuka waqashwa uGrape lo, me khona uGrape akhule nakhona, cha, aluse nakhona. Ngelinye ilanga ufuna ukumkhombisa uNkulunkulu, uloku amkhombisa nje. Ulusile khona la eplazini, kuthiwa ezayiluso yena inkomo, wathi mayefika eqala ukulusa khona ewumfana, kuthiwa zayizala into ongayazi. Kuthiwa yafike yanda imfuyo. Kuthiwa umlungu waqala kwafika labantu. Ngoba belungu banaka. Kwafika Thina sinaki labantu. thina, kodwa belungu banaka ukuthi banaka hayi, belungu. Labantu abafikile Unomoya into lo zami muntu. zashintsha nje. Inkomo manje sasezanda kanje. Kuthiwa setho engifake namahashi, anda amahashi, eke ngifake nezimbongolo, zanda imbongolo. Wathi umlungu, hayi, ngeke, angiyena umuntu. Ngiyayizwa, kuthiwa ngisho ihashi leli elingakaze ligitshelwe Kuthiwa ligibela yena. Waphela kuthiwa wayivela libize yena. Hayi, kwathi ihashi lithatha isikhathi ngoba lisuke linqaba nje, lijomba jombe, likuchithe, lenze yonke into. Hayi, kuthiwa alibiza nje kahle, alifaka amatomu, alifaka isihlalo, Akhwele phezu kwalo. Agibele phezu kwalo. Kuthiwa-ke- Ngokuthiwa nabelungu bamaplazi useyabaxoxa phela abelungu, bayothi hey, kunenkinga lapha ya. Uyazi amahhashi la ahlupha kanjena, mina nginomunye umfana lapha kwelami ipulazi. Ulifundisa lingazilutho. Avela libize lizele lona kuyena, avela lifake kahle amatomu, agibele phe. Abathi abelungu ngeke sifuna ukuyibona le ndaba. Beza abelungu bamaplazi, bafike bambona, hayi, bagcina sebeletha amahhashi abo la. Azowafundisa. Azowafundisa yena uShembe la. Manje le ndaba ke, mntaka Samboti, isingikhumbuza ukuthi ungabi nenhlambo oyibhekisa kubantu abanegazi lakaShembe. Ingikhumbuza uSenzo Shembe, ozalo ubhuti Senzele waka mama Sosiba. Uthi umlungu makushona uSenzo, uthi kuqala kumina uSenzo, uthi sibale mina makwenzeka kuwumuntu ongiloyile okhonto, ngiyothi ngifihlwa uyobe shona lowo muntu. Kwenzeka, ngeke ngisho ukuthi waphi lowo mfana, kodwa uyehlala la elindelani lowo mfana. Ngesikhathi simfihla uSenza, akayanga komfihla, kuthiwa wehlele esithafu ehlalweni, wavele woma. Usingixoxelile wathi uyo umuntu kuyothi ngifihla uyobe shona naye. Sathi simfihla, sathi sibuya ngesonto, kwathiwa lo mfana ngasekho emhlabeni. Uthi kumlungu emngcwabeni, ngikhuluma lento kababa mkhulu, ukuthi kunesibusiso esikhona egazini lakaShembe. Uthi umlungu, le firm yami izovala within 3 months njoba kuhambe lo lo bengeke ngihambisa iBM. Afika umlungu ahlaba izinto eziningi, athi buyisele emuva uyoyilungisa. Wayisebenza egarage. Wayesebenza egarage lapha lapha ePoint. Uthi ngiyothi mangifika nayo, athi, "Hey John, why ubuya nemoto?" Athi, "Hey, bafike bahlaba ukuthi bahlaba." Athi, "Hey, ngwakaShembe mina." Wayethandaka, wayethandaka kusenza kwenza leyo. "NgwakaShembe mina, ilethela kumina." Atshele nomlungu. Atshele umlungu. Ufuna inaki indaba kaShembe. Amtshela ukuthi ngizoyihambisa ithathwe ngoba ngowakaShembe. Uthi umlungu ayithathe, babe khona abantu. Umlungu wakhipha ama BM kuphela, sahamba ngawo semngcwabeni kaSenzo. Uthi umlungu ayithathe ngingayilungisile, uthi uyobuye sebuya neshek zisayiniwe, esethi uyithathile umlungu, nalawo maphutha akasawaboni. Ngiyadlula ke lapho. Uthi ke mase ekhula ke, uyakhula, uyakhula, uyakhula. Ngelinye ilanga ushiya ukudla, ha, noma wakunika inhlanzi, walamba, engathi usayibona isihlahla ama orange noma yini. Amapentshisi. Amapentshisi useyakho. Hayi, ukuthi wenzelani, uNkulunkulu ufuna ukumkhombisa ukuthi wena mfana nginawe. Kwenzeka mncane, usegibela phezulu esihlahleni uyontshontsha. Ngiyacabanga ukuthi kwangeyona iplazi likabasi wakhe leli, welusele eplazini Elinye lomunye iplaza. Lelinye ibhunu. Hayi, ngene ndaba kamabhunu ukuthi usebenza ebhunwini, musu kwelinye uzodliwa inhlamvu. Ibhunu libona, hayibo, khona umuntu ongenile la ensimini. Bese kumemeza izwi phezulu, ubhizi namapentshisi, lithi, "Casha, ngeke akubone, unganyakazi." Lithi bheka. Obala. Lithi izibheka Bheka mina. Phezulu. Ungabheki. Ungabheki yena. Hawu, ngibheke yena uphi lo muntu engibheka? Wayeseba nethemba ngoba leli zwi kusho ukuthi wayekamxoxele umkhulu wakhe ukuthi hayibo, kunezwi mina elangiletha la. Kuthi umlungu waqalaza phansi kwesihlahla, waqalaza uze washona ilanga. Ngoba ubonile ukuthi khona untshontsha amapentshisi abula. Ula inyawo. Manje uthi uyambheka, Akamboni. inyawo iveza phela phansi kwesihlahla. Yena uyambona, yena uyambona. Uthi uphethe ingadla ngadla isibhamu. Uthi wahamba wabheka, wabheka umlungu, wase wakhula ke. Mase ekhula ke, asixoxe indaba yokuqala kwakhe, kodwa sixoxe indaba kaMashu ukuthi inosizi, inesibhamu phakathi, inokubaleka, inayo yonke into. Injabulo iqhamuka phi la? Akhule, mase ekhula azagcina useyaganwa ke. Mase eganwa ke, azagcina ke sokuqhamuka izwi ke manje lelebelo limkhombisa ekhula, lithi izwi, "Wena ngifuna uhambe uye sohlangana nawe entabeni Inhlangakazi." Hlangakazi imaphi leyo nto? Azabuze kulelizwe ngelinye ilanga, uma kuwukuthi wena uhlangana nabantu eyintabeni, njengoba ziningi ngala ngala ngakithi, yini singahlangani kwenye yalezi ntaba zakithi ezinhle? Nazi intaba izinkulu kabi. Nayi intaba azwe phesheya lapha ya inkulu nje kabi kabi. Yinhle futhi. Uyibona nje uhamba ngo freeway la nansi. Kuthi hayi inhle kabi. Lithi zilalela ngithe sohlangana nawe inhlangakazi. Imhluphe lento. Izigcine lento manje. Isithi yabona uma ungafuni ukuphuma kuzokwenzeka inqaba. Kwanezehle iningi eyimehlelayo ufuna ukuza la ngalo mashi esesithi okujabula. Wagcina uNkulunkulu ethi uyanqaba ngiyayithatha izingane zakho. Oh uyanqaba. Njengoba unqaba nje manje sengizokukhombisa okokugcina. Khona inkabi yakhe ukolibelo kuthiwa yayivele izele ejokini yayiqalela zonke izinto. Kuthiwa ivele ifike ime uma uzoboshelwa nje iyona futhi ayithi sesingashayisa manje. Kuthiwa mebone yona isimo ethi kusho ukuthi seyikhathele manje zonke. Ebese ikhumula. Ngoba ikhuluma nezilwane. Wekhuluma nazo. Wekhuluma nazo zimlalela. Ziyamuzwa. Zimuzwa ezizwa naye. Laqala lelizwi manje lahlalela ke yabona ngoba uzwa sengiza kuyala. Zahamba izingane zakhe. Ngelinye ilanga ila khona eshawa khona umbani yena qobo lwakhe. Ilombani ke ozobhala ngalelo langa ukuthi bhala la ithangeni inkosi yamakhosi umbusi wababusi. Le ngubo ayigqokile enimbone igqokile lapha ingubo okukhulunywa ngayo le wengalifundile njalo iBhayibheli. Wengalifundile. Kodwa mesakhe ingubo wakhe ingubo efana nale okukhulunywa ngayo eBhayibhelini. Yagcina imtshela lento lalela hamba uyothandaza phuma manje uthandaze ngaphandle. Uphume ngithandaze ngaphandle yini ukuthandaza? Akakwazi ukuthandaza lo muntu. Wazi into eyodwa ukuthi kushiswa impepho lapha kukhulunywe. Lo muntu futhi manje usenamasiko amabili. Nali isiko akuyonto ayazi. Akuyona into yakhe. Akuyona into ayazi kahle ngoba uyasho lapha babalekile phela lapha. Mawufunda futhi lapha encwadini uthi wayebona lento enziwa kubo kodwa yena hayi engamngeni. Angithi manje kufanele ngoba uthe esemncane wayesikhotha. Esikhotha kuhlatshwa imbuzi isiko lesintu. Mesuka la meqala ukuhlakanipha ena 12 usiya lapho uyafika kuneqhamuka isikelisho abesuthi bahlaba imvu. Uzothatha liphi manje? NoNkulunkulu uyakhuluma naye. Uloku ekhuluma naye uthi wena thandaza. Oh kusho ukuthi lento eyenziwa yilaba ayizwakali kahle ngokusheshsha uNkulunkulu. Into ezwakala ngokusheshsha ile kuthi ukuthandaza. Yenzeka kanjani? Izoyenza kanjani lento? Kuthiwa wezwa kuphenduka into ngaphakathi esifubeni kuyena. Eseguqile lapha. Eseguqile yaphenduka yayisimnika amazwi azawasho. Waqala wafunda ukuthandaza. Ngoba sike sikhohle umfundisi nawe ukuthi sicela amazwi. Ngoba konke sikuphiwa uyena. Siyathandaza nje sithandaze kanti nje hayi siyayidavuzela nje. Sibuye sikhohle ukuthi sicela asifundise naye ngoba noShembe naye wayingazi. Kodwa wafundiswa. Awusho amazwi esihlabeleni imithando wesabatha. Makungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho. Uyayibona leyo nto? Chaza ukuthini leyo nto? Kuchaza ukuthi ungajwayeli ukucela into oyithandayo. Ithi uNkulunkulu sebenza isihlabelo sokugcina usebenze kubo bonke lokho okuthandwa nguwe. Ithi indoda endala angazi ukuthi ayikholwa isayoni. Ithi indoda endala ngiye ngizwa amaNazaretha athi kunezihlabelelo eziqanjwe inkosi ilanga. Athi kunezihlabelelo kuthiwa iqanjwe inkosi ilanga khona izihlabelelo esayivele sezikhona kubhombela kodwa engayibhalile. Yafika inkosi ilanga yayibhala. Ithi ngesikhathi engithatha mina ithi yathatha oShembe bayemkhathini ayifundile le ndoda. Kodwa iBhayibheli liqamunda Thabo besikuyona kulamasonto adlule. eNewcastle. Iliqamunda iBhayibheli ukhale. Meliqamunda. Ithi angiyitholele ikhalenda lesibhunu ngathi ngizolithatha. Ebhalwe ngesibhunu. Ithe khonto engizokukhombisa yona lapho. Eyenziwa ewumthandazo obulala thina ekhalendeni lesibhunu. Ithi ke le ndoda unkosi yethu simakade akahlatshelelwe endlini. Uthini futhi lo muntu? Tshela umuntu ongelona Nazareth. Tshela umuntu ongelona Kodwa Nazareth. okhuluma noShembe. Ngase ngiyibuka lento, ngase ngikhumbula indaba yenye indoda ngala kaNongoma ethi yathi ngelanga ihambele iqhamuka ethempeleni kuyisabatha, ithi yezwa kuhlabelela umuntu ethi abathanda ukuphila emhlambini kaJesu ejoyintini. Uthi ayisithi into khona into angayithola kulowa muntu. Ngoba sibo sibukela abantu sithi abakholwa, sibabukele Hey. phansi, kanti uNkulunkulu nayi incwadi kaDishu ukuthi ungathanda ukukhonzwa, ohlala ukhonzile. Besikhonzi. Akababheki ngamehlo akhe. Ubabheka njengomakoti ehloniphile. So bonke abantu, ngoba wazi uNkulunkulu kephi la kulabantu laba uthi abala emhlabeni. Uthi umshumayeli, naso ngikhohlwa isibongo sakhe, kodwa u u uNhlanhla woThingo ubeganwe indodakazi yakhe lo mshumayeli, khohlwa isibongo sakhe manje, sihlale naye kakhulu elovu. Uthi ngase ngiyangena nje ngomani khona khona ngizomthengela ibhodlela. Uthi khona into engiyiswele noma ngiphuma esontweni, khona umuzi engiyothandaza kuwona. Ngiya Nkosi yethu simakade njalo. Uthi mangifika kulensizwa ngiyithengele ibhawu, ngiyayibona nansi ehlabela the yawuze la mfowethu usonto ithi hawu nhlayisuthi. Uthi ngijabulele, ethi hayi ngizokuthengela ibhodlela, ushaye kancane, athi hey anazi lutho nini, ungalithengi ibhodlela, anazi lutho nini, sambona uShembe thina. Saphuma. Awu nakho ke yalunga lento engiyifuna. Eyikhipha. Uthi waxoxa xoxa xoxa, uthi bese ngithi ngesikhathi senu uma kungena emzini womuntu kuzothandaza kwakungenwa ngaliphi igama? Kwade kumiwe esangeni. Uthi sathi into mazingena sifike sigqoke kuqala imNazaretha singakangeni emzini womuntu. Uthi sigqoke kuqala imNazaretha. Uthi uma sesigqoke, uthi lo muntu mumbheka wayekhona ngesikhathi senkosi ilanga, ubudala seyibona. Uthi asifike sigqoke imNazaretha bese siyathandaza kuqala, sicela ukuthi uNkulunkulu angene nathi, sicele nabo lo muzi ukuthi bavume singene. Uthi masiqeda ukuthandaza sesohlabelela sithi inkosi yethu simakade. Uthi ilona gama esasinikwe lona ukuthi uma ungena emzini womuntu uyothandaza othi inkosi yethu simakade simphambi. Lithi leli khehla ke muzwane eyobhabhadisa iboshwe olwandle egadwe ngezibhamu, lithi wathi mese egadiwe, wathi mese libona ulwandle amagagasi egxuma wesema. Lithi wahlabelela leli gama elithi inkosi yethu simakade. Uthi bathuka meqeda lona ehla amagagasi, ulwandle laqonda, wayesengena kulona. Uthi mese ephuma lapho, uthi la kwaqhamuka khona isihlabelelo esithi bongani uJehova kubelungile. Uthi waphuma esephuma nale iboshwa eseyibhabhadisile, wayesethi bongani uJehova kubelungile, kodwa engena Wangena Nkosi yethu. Mememeza uJehova wathi inkosi yethu simakade simphambi kwakho, siyacela ube khona wena kanye nathi nale iboshwe ngihamba nazo. Yehla moya ingcwele, ngena kithi, sithi masingena olwandle singacwili ngoba sokungena umoya ingcwele kithi. Umfundisi la nto yakhumbula ngangayikhuluma ethi asitshelwa umfundisi uLuthuli lo kade eshayela ibhasi la iClip. Bese ngikhohliwe nje ngoba wayesitshela zona inhlabelelo lezi ethi baya bayifundiswa inkosi ilanga. Imina sengiyikhohliwe nje, bayongikhumbuza abanye abasayikhumbula, ngeke ngibabheke nje ukuthi konje ayi ukuthi abanye abantu babe ngabuzi. Mina ngangihlala nabo abafundisi laba ngibabuza ngoba wathi